Umsakazo nakho Msinga FM umsasazelo la intokazi yakhona la eMsinga kwaMajozi Mathemati Sigodi lapha kwami nginomnumzana uZuma umnumzana uMkhetheni Zuma bayamazika abaningi ngokuvela njalo ke emsakazweni esebenzela ke iwadi lakhe lele angaphathi kwalo kanti ke usihlalo kuyena ke uward 5 ake sizwe ke nanguthi njengoba ngaba abantu begcwele lapha eBathembu Hall eTugela Ferry uthi uzosichazela ukuthi ngabe kuphithizela kangaka kwenzakaleni sawona mnumzana sawamukela. Hawu ngiyaphila dadewethu umsasazela. Hayi kuhle mawuphila. Hayi ngibona impela engathi hayi kukhona okukhona lapha. Ngabe mawungachazela nje umlaleli osekhaya ongekho lana kwenziwani la? Ngifisa ukuthi ngimchazele umlaleli osekhaya ebenathi namhlanje la esikhona njengoba siseBathembu Hall. Sihlangene ngokuthi kuzokhethwa ikomiti lesiyingi amakomiti esiyingi saseMsinga. La njengoba sihlangene la namhlanje ukuthi ozoba usihlalo ubani ikomiti ekhulu encane kuhlangenwe ngalokho namhlanje. Nanti lishonila inkomfasi we mhlawumbe njengamanje bangaphindi ukuthi kusichaza kancane ngabe yini ebambile mhlawumbe sonze ukuthi kuze kushona ilanga kungaqediwe phela okwenziwayo noma kungabonakala ukuthi yini kahle kahle le eyenziwayo noma lesiphezukwayo. Njengeqembu le-IFP sathatha ukuthi umuntu kufanele ukuthi ebhekwe ukuthi kungena ikomiti ekhulu ukhona ephepheni leli ku-voters roll lokuvota ngaphansi kweziko lakho. Ngakho-ke amaziko maningi eMsinga njengoba amawadi u-21 nje uyabheka ukuthi ubani kuze kuthi kukhethwe kahle kungabi bikho umuntu onenkinga noma okhalayo. Kukwazi ukuthi usihlalo ozokhethwa namhlanje namakomiti akhe wonke ehlonipheke ukuthi akhethwa ngentando yeningi. Umphakathi ubukeka ukuthakasela lokho kwenzeka namhlanje. Mhlawumbe ngabe yini imbangela yini yenza nijabule kangaka ukuthi nikhona kulolu suku namhlanje izokwenza lento enizoyenza. Umphakathi ukujabulele kakhulu ngoba uyazi ukuthi uzokhetha abantu abasebenzayo njengozophuma namhlanje bewusihlalo. Umuntu ozobe ethandwa abantu nosekela sihlalo nosentsheni nosekomidini ekhulu nelumbutho abantu besifazane ozobe ethandwa abantu akuxatshenwe futhi siyiqembu lenkatha cha kuwukuthi emakiwe enkethweni zasekhaya kuke kube ukuthi mina ngibona usibanibani bese bengathi sehlukene kanjalo. Wabawine namhlanje bazoqhubeka besebenzela iqembu uMsinga wonke. Siyafisa futhi ukuthi nongaphumelelanga akade bembekile emukele ukuthi hayi bafowethu uhambe kahle konke sikubonile. Asifuni kuthiwa kukhona ababanjwe ngomlenze, sifuna yonke into ihambe iqondile siyiqembu lenkatha. Wesihlalo kancane nje ke mhlawumbe angazi noma uvumelekile yini ukuphendula lo mbuzo wami uma ungavumelekile futhi uzoyihlangula wena. Nginombuzo la nomlaleli osekhaya uyayibuza nokhona la umuntu uyayibuza ukuthi yenzeka kanjani into kanje. Ngisho ngathi kunama AU kunama triple K mhlawumbe mawungasihlukanisela yini leyo kwenzakalani lapho ngoba inkatha sazi ukuthi inkatha nje. Iqiniso lilonke uqinisile emsakazi ngizophendula. Kuke ukuthi makudivayideka begcine sekubizwa ngamagama ukuthi laba bangakuphi laba bangakuphi. Ongangokube ngingakuchaza nje kuzwakale kahle. Ugcina kudivayideka kodwa singaxabene. Okubi ukuxabana esingakufuni ngoba abanye mabethi babona usihlalo angibeke nje emsakazi iqonde njengamanje sinozama okwakhe eduze simazi ukuthi usihlalo sekuvele omunye uMadondo othi uphikisa igama likazama okuhle. Yingakho-ke manje sekuthiwa laba sebethana namagama ukuthi laba bayini ngokwehlukana kokuthi sehlukene nje okwamanje kodwa siyinto eyodwa. Mhlawumbe lokho kwenzakala ukuhlukana okukhona kwama triple K nama AU mhlawumbe mawubheka sihlalo angeke yini kuphazamise ukhetho noma angeke yini kuphazamise iqembu lenkatha Freedom Party okhethweni. Msakazi ngifisa ukusho ukuthi lokho kuthiwa obani bayini ngokwamagama abangibazi kepha ngazi kundisi inkatha sonke kodwa sehlukene mase kuyiwe evotini. Bakhona-ke abagcina sebekwetha amagama. Mina njengomholi walapha eMsinga angiwafuni la magama ukuthi obani bayigama elithile obani bayini. Nami ngiyenguzwe lokho ngazi ukuthi siyinkatha eyodwa eholwa ulokhu njani umhlonishwa
ubaba umongameli weqembu uBulawayo uHlabisa. Laba suke sebekhanda amaqembu bethi laba bayiqembu ethile suke sekubulala iqembu lokho. Yebo iba khona iyenhlukano makukhethwa ukhethwa iyingi noma kukhethwa ko-district kodwa kusuke engaxatshelwa. Kezalahle kakhulu sesiphetha nje sesivalelisa mhlawumbe sihlalo akukho yini ofuna ukudlulisa nje emphakathini ngiyazi ukuthi usihlalo umuntu ovelayo emphakathini othandayo nekhamera mhlawumbe usihlalo akukho nofuna ukudlulisa nje kubantu laba abamlandelayo nakulabo futhi abangabalandeli. Ngifisa ukuthi kubalandeli enginabo inkatha nje uba kuningi la kufikelela khona udadewethu uMsasazelwa noMsinga FM. Ngifisa ukuthi ngithi kibo njengoba ngithanda inkatha mina. Angufisi ukuthi lokho okwenzeka la kusehlukanisa. Kepha ngifisa ukuthi nomlaleli osekhaya eqonde ukuthi cha inkatha ayixabene izokhetha ibeke ubuholi ezobibeka kusuka ngaxatshene kusuke ukuthi sibona lokho njengoba suke siyobeka ikhansela. Ngikusho kahle ke lokhu ngoba ngikwa5 la engikhona ngiphinde ngibe usihlalo wakhona ukuthi cha xatshene silungisa nje lokhu kwakithi